Ayithe yamjuka amajoni. Yo abuhluphile yase ku right ngawe sesi right ngawe kahle kahle. Ubheja khona mhlawumbe ubheja afuna ukubeka ngazi. Ngifuna ukwazi wembe khona yini ingoma ongayenza ekhambeni kwesikhathi empilweni yakho. Awusitele nje umhlaba ulalele mfethu into ekhuluma namhlanje ya recordwa emhlabeni. Izinga lami alivumeli. Mhlawumbe ngancenga noKhuzani noMthandisi. Nakhona Dosana itatimende. Akungivumeli ngabe ngishonisa phansi kunalokho ngiyikho manje. Sithi mfethu mfowethu. Awukaphawule nami. Yini nibangani kahle? Ukuthi mina ngiphezulu kakhulu manje yabona mangizophinde ngiyokalaza emuva futhi ngizobambezeleka ngoba ngeke usuke kwa grade 12 uyokhathaniswa nomuntu okwa grade 1 lokho ngizama ukuhlanganisa something ngicabanga ukuthi nje ngamele ngibe uthisha wakhe ngcono. Kahle sanizwani ngempela noMbeje or mhlawumbe icontent. Hayi ukuthi azwani ngempela azizwani ngenyama nangemoya ngakho. Mhlani mzuzu esele sibheke lapha kwihora leshumi nanye sibheke kwezekhethelo umlalelo Khoze FM Mhleli noMbeje ehamba noSweety nomculo wabo komnandi kakhulu bayakhola uyatholakala umculo wabo kuwo wonke indawo zokudayisa izitolo kuma iTunes kuwo yonke indawo nje kuma platform okudayisa asedayisa njengamanje ko YouTube ungabalandela na kanjani isikhathi ehamba ke ngifuna sigijime siye ngomeni kaMbeje njengoba nizwile nje ukuthi idlalile kaSweety yazi ukuthi lapho Lundi Sweety yebo wabhotshozela amathaya emonto yebo ngiyakhumbula wasola ba lapho ngiyasha bhotshozela uMbeje wazi ngani Mbeje uthi aqhuma noma bhoboka ngabona isimo sawo mina ukuthi wasekwenzile wawufunani emontweni kaSweety uzobona sho ukuthi ngibele nawe stage ngoba manini before nginivale ithandwa zami ngifuna ukubuza ukuthi kwenziwa yini omunye wenu ucula ingoma yomunye nayi recorda nobabili noma angazi noma omunye uyayithanda ingoma angazi ngiyengibona omunye mhlawumbe ukuthi ngiyayidla le ngoma wabe ilahlile kwenzakalani kahle kahle nisicacisele before sinidedele khona ingoma egcina ukuphuma nje ethi lapha ichuna sohlu kaMbeje lo ngoba ngangukuthi iphambili kodwa ayiphuma ngaqala ngenxa yobufoki nje obukhona emculweni okunye inanofakazi okuthile ukuthi asifuna ukugcila lapha kodwa kwaba khona nanobufoki nje ngicabanga ukuthi ingoma ingaphansi kwami ngicabanga ukuthi nalesonga ngase ngisikhiphile ngithi ngikhiphe isitokwe ngisazoqala ngiyoqopha ingoma ngase ngikhiphile ngabona isiphuma futhi ngoba isiphumile futhi okuningi ngase kungicindezela mase kuye side lami ngoba kwase ngiyaphe vele ngoba isiphumile saze sasincane isikhathi ukuthi ungaresponda Sweety mfowethu kulento hayi ngeke ngisaresponda ngiyezwa ukuthi kukhulunywa ubuxoki lento ifonyi ubusuku bonke kufonye ukuthi konje kuzokwenziwa njani ukuthi le ngoma igcine kuthiwe yakhe kodwa nje ingoma yami akekho ngazizwe lonke liyazi okay set okay kulungile bingele no ngifuna ukuthola stage ma performer le ngoma ethamba nqola yami ngayizwa nicula nobabili kwenzakalani Shuthi malukaqise mawubuza ngoba kuyenzeka ukuthi ngiyaphendula nawe uyaphendula angifuni sigcine ngathi awuphendule Sweety kwenzakalani le ngoma icula nobabili hayi insengwakazi nje le ngoma isengwa yiviyo ngasho njalo nje kodwa nje yona ingeyami ingoma ke ukuthi akube sabonakala mase isenga zonke ngoba zonke zidle embeleni yami awusuka madoda Sweety ngapha eGoli uMbeje ocingweni eThekwini performa kuphi njengamanje uya kuphi Sweety noMbeje uya kuphi ngiphuthuma mina lapha ePomoroyi ngizobe ngikhona phela abafundi bangicelile bathi bazokwenza ukuthi le ngoma ngifike khona isishaya imillion bangicelile ngiyakhona nje ngiyacela ngicela umphendelela lo akayindawo lo Zama ukushesha nje ulapha enkontrayini nje ama ugomiphi kuma nje ubingelele embuza nje umlungu lokho embheki umuntu obamba ipiki isikhathi esingaka kodwa nje angisho ukuthi ngithini mfana wami qhanda la Mbeje Ngikade kufanele ngiye khona le Pomoroyi awusezukuya ngicela ukukhuluma futhi bese ubheki Jamani ukuthi ngikade nje bese uyakhuluma na ngeke ngisaye Pomoroyi ngenxa ukuthi neindlela zokusebenza ezihlele nezinye izidinga mina
awubakithi sibonge ithando zami mina ngoba ubhuti futhi somsebenzini waxoshela isithuzo anguthi nawe uyamfisa ithuba lokusebenza ngiyacabanga bingelela asibambe kancane ngoba siye endabeni sidlala emva kweindaba yayibona indaba hayi futhi ayikho esizoyenza ngoba ngiyazizwe sesayithukuthele kakhulu manje mina ngiyafisa ukuthi le interview ibe nje live bonke bafike e-studio yayibona indaba ayikasukulanyulwa le ndaba ngomshaka nqamuka imbhobho hayi sweetie udlama silufuni ngifuna siyaThekwini mina sisebenzisa upetrol umuntu esebenzise nemoto yakhe ekhokhela amathobhili ibhano phela lifa petrol nawenza ndiza phezulu sweetie nitholakala kanjani ku social media ngosweet nje kizo zonke indawo mfowethu khona lapho ngiphinde ngibize khona ngocaca kodwa kakhulu ngitholakala inambeni yami ethi 0796 okay asambe match ubani wena ku social media wakho uFoxan Bethe noma bebaningi ngiyababona amabokoza sikakhulukazi kuthiwa nabaculi manje nabaculi ngisacela lokho ebekuthathe bekusake ekhanda bheka ama followers ngeke umuntu efollow umuntu oyedwa ngoba thina sinama followers amaningi kakhulu ngicabanga ukuthi na usibara usuthi yazi awukwehlele nkonzo yami ngizohoshoza sendaba enzezwe njengamanje nosomnyama bafethu siyabonga insizwa zethu ezinhle yeah dinwethu omuhle bingelela awukahle nangu somnyama engikhuza kakhulu ngithi bahle insizwa zami ngimuhle nje impela nje ngimuhle nje impela ngothotho nje la kwethu asibongeni bafowethu umsakazi Khosi FM nazindaba nosomnyama